Ngibingelele kuphina kuphila kufinyelela khona le channel yethu eyunqa phambili umkhanya kude TV bafowethu igama lami nguvusi mavusane insizwa yaphansi le kwamhlabe yalingana bafowethu sila khona bafowethu kwingosi yethu ethi siyalungisa futhi siphinde sakhe ke lapha bafowethu into esizeleke la bafowethu ukuthi sibheke izinto nje ezenzakalayo kumaskandi bese abalaleli nababukeli bale channel yethu umkhanya kude bese nabo bayayibeka imibono uma kukhona lapha esisuke sibeke khona mhlambe sangabeka kahle unelungelo lokuthi futhi usiphikise ngokwakhayo lana bafowethu sizobheka nje indlela nje ethinta umgqumeni ya kuneqembu nje elikhulu abafana bakaMgqumeni siphinde sibheke futhi ingane zebhova straight lapho khona okulusanda webhova nomunye umfana futhi wakubo omdala kunaye uzithulele ikhona into enhle engiyithandile bafowethu la ngicabanga ukuthi abanye abantu ngiyacabanga ukuthi bake babona ngonyaka ophelile la abafana bamgqumeni bekhipha i-CD lapho khona okuthiwa ofishi abakhulu iqembu lelana eliholwa abafana bakaMgqumeni leyanto lana bafowethu omunye umuntu angayibuka kancane kodwa ke abafana bakaMgqumeni basebenzisa ubuhlakani lapha ubuhlakani ababusebenzisile lapha bayivezile ukuthi bayabodwa nje amandla banawo abantu bayabathanda ngoba ngiyakhumbula ukuthi kwaba nezinkulumo lapha kuthiwa bashiye ngoba sebakhulile abafana bebhova omzala omzala benza lokhu nalokhu asikho ke lapho ke kodwa ke into abayivezile lapha ukuthi noma ngabe abalisebenzisanga igama lokuthi abafana bakaMgqumeni bangakwazi ukuthi basurvive babathande ngoba bayathandwa abafana bakaMgqumeni okuSkhevane noNelisana lapha uyabona nje na ukuthi baphethe insizwa ke lapha uSkhevane bafowethu ayisekho into etheni kodwa nje usufana ne-icon lapha eqenjini uma ke nje wadlalisa amahlombe wathi akasagidi nokugida kodwa ke abantu bejabule okuyinto enhle kakhulu esithanda ukuyibheka ngabafana bakaMgqumeni ukuthi noma ngabe basalisebenzisanga igama la kaMgqumeni bangakwazi kodwa ukuthi baphumelele noma babize elinye igama into enhle kakhulu siyayincoma kubafana bakaMgqumeni kuhle kakhulu ngizobuya lana ke einganeni zebhova straight leyanto lokhana bafowethu ngicabanga ukuthi mhlawumbe nabanye bake bakubona ngeke ngabona sidlala komunye umcimbi badlala ngabona ukuthi badidiyela izingoma zebhova kakhulu izingoma zebhova lezi abayididiyelayo ezikababwabo kodwa banazo ezabo mina ngiyafisa ukuthi bayibheke lento le ukuthi izobalimaza ukuhamba kwesikhathi ngoba lo shuni kaMgqumeni lona okuyiwona abantu abawuthandayo uya ngokuya nawo uyaphela bogcina bangasayijabuleli ingoma zikaMgqumeni ngoba abantu bafike becule belingisa ushuni kaMgqumeni umuntu ugcine sekuphuma ushuni wakhe uyabona nje ngizokwenza example ngoSicebi uSicebi uke washaya ushuni ethi uthanda umroza kodwa manje sokunoshuni kaSicebi ushuni awukwazi ukuthatha ushuni womuntu ucule njengoba unjalo uthi uma uzama ushuni womuntu kodwa kuphume enye into hayi lena osukuyilindele nawe ugcine nawe abantu sebakujwayela ngoshuni oyitshela ukuthi wena iwona okumele ushaye kanti lo ushuni loyo ke kahle kusuke wena uzama ukwenza ushuni womunye umculi bese kuphuma ushuni wakhe angazi noma niyangizwa kahle nibafowethu ilento engizama ukuyilungisa ke lana einganeni zaMgqumeni ukuthi noma ngabe bacula kanjani abeze kubantu becule ngalendlela abacula ngayo abantu bazobajwayela hayi ukuthi uma bafika emcimbini badlala izingoma zikayise bangayidlala noma eyodwa kayise kodwa bese bedlala izingoma zabo lezi abanazo ngicabanga ukuthi i-album yabo ilenethi abadlwane bebhova ifingaqamba imanga kodwa nje ngiyayazi i-album yabo ngayilalela zikhona izingoma abangayidlala nabantu bayithande hayi ukuthi bavele bedlale izingoma zikayise kuphela e-stage lokho ke ku-wrong kakhulu noma kungekho wrong ku-right ngoba izinto zikayise kodwa ke abethi bedlale nezabi ingoma sizobajwayela sibaseke siuthenge futhi umculo wabo
angazi noma niyangizwa kahle bafowethu. Konke engikushoyo kuwumbono, angithunywa umuntu, kukhuluma nje ngomaskandi ukuthi kahle kahle yini esingayilungisa, futhi yini mhlambe iyiphi indlela mhlambe esingenza ngayo ukuze umculo wethu ugcina uhamba kahle. Siyabathanda abafana bamgqumeni, siyayithanda iy'ngane zebhova, sifisa ukuthi umculo uqhubeke uye phambili. Siyi-channel ehamba phambili umkhanya kude. Sithi siyabonga, siyacela ukuthi uma umusha wenze okulungile, ucindezele subscribe, ucindezele nebell ukuze uzothola njalo ama-notification uma siphosta i-video entsha. Siyabonga.